Uma ulalela bazondayo bathi idlozi kalikho. Uma ulalela badukisi bathi idlozi kalikho. hawukele mina Ihawukele mina ihawukele mina ihawukele wethu. Siyangena umhlaba wonke jikelele. What do I think umhlaba wonke jikelele? Khuluma no South Africa yonke, ngikhuluma namazwe ngaphandle, ngikhuluma jikelele umhlaba. uDr. Buwe Mhlanga ukhuluma namhlanje. Ndikhuluma ngokuthi kufanele niyazi ngomsebenzi wami. Kuyangijabulisa kakhulu abantu mabajabula bathola izinto zabo zinhle. Bathola izinto zabo zinhle, izinto ezicondile. uDr. Buwe Mhlanga ngoba akhuluma njengamanje ukhulumela nonke South Africa nilalele. Mazi ukuthi siyasebenza bunyanga, sisebenze ngokweqiniso. Kungakhali wonke umuntu. Kudayi siyele mahala. Akukhale abantu bancane. Ungafeli ukukhala wonke umuntu. Akukhale kancane. Ngoba silaphana. Kuhamba ngendlozi lakhe emuzini wakhe umuntu. Ngoba bese ngishilo ukuthi linye indlozi liyashesha kwamkela, linye indlozi alisheshi kwamkela. Lo muntu uthi indlozi alisheshi kwamkela kufanele aphindele enyangeni yakhe. Uyitshela ukuthi acha kwame akwamkela kangakahle ngoba kukhona kunibhedelayo. Kungaveli ukhale wonke umuntu jikelele emhlaba ukuthi ayisengihliwe nalothi ngihliwe hayi. Thina zinyanga ungathi asisebenzi kahle. Ifuthi ngeke ngisiceke enyanga ngoba nami ngiyinyanga. Kodwa kufanele sisebenze into eyiqiniso. Umuntu mawumtshela ukuthi uzenzeka into ethile, ayenzeke into le ayishoyo. Kuze umuntu abone ukuthi cha. Ushilo lokhu kwenzekayo. Singabe nje into uthatha imali yomuntu uyihle umuntu akhale. Akufuneki thina zinyanga siyenze le into. Into onganayo usho ukuthi anginayo. Singagijimi sikhulume ukuthi sinamabhoyisi angekho. Khuluma into yenzayo kuyiqiniso la kaNkulunkulu. Ngikhuluma nani nonke South Africa. uDr. Buwe Mhlanga uyakhuluma. Lobe ana special siphele namuhla 405 November. Sesiphelile leso special. Phela kwasho into ngithokozisa kakhulu kulaba 49 nalaba thola umsebenzi nalaba phakamayo. Yona ngijabulisa kakhulu mina Dr. Buwe ukuthi lokhu nkwenzayo kuyaqhubekela phambili. Abantu baNkulunkulu bahluphekile. Ifuthi abantu baNkulunkulu bafuna usizo. Abantu baNkulunkulu bazondana. Abantu baNkulunkulu ziningi izinto zibavelelayo empilweni yakhe umuntu. Lento ibangwa ngokuthi kunabantu banamona. Umona ukhinyabeza munye umuntu utangaphumeleli. Kodwa ngoba ngisho mina Dr. Buwe Mhlanga ongayekeli inamba zami Dr. Buwe Mhlanga lezi ngifuna kumtshela zona. uDr. Buwe lapha ngokweqiniso. uDr. Buwe ugesa umuntu ngokweqiniso. uDr. Buwe uyabethela misi ngokweqiniso. uDr. Buwe uyabaphakamisa abantu ngokweqiniso. Lento bayenzayo yokuncika ngesithombe sami ayikho right. Mawungakwazi kulapha umuntu shiya phansi. Ungathi uyinyanga ungasiyo nyanga.
Kufanele sisho ukuthi ngiyinyanga ngempela. Kufanele usho ukuthi unako kuthi no unawo umuthi ngempela. Ungasho ukuthi nginalokhu kanti umuthi awunawo. Thina inyanga kufanele sisebenzisane kahle. Thina inyanga kufanele sihloniphane. Thina inyanga kufanele sibukane into onganayo uye kwinye inyanga uyocela. Uzokwazi na ukuphumelela. Abaningi abantu izinyanga seziphumelelile ngomhlanga. Ngicela nonke South Africa. Mambona Sithombi ingasiyo number yami akusimina loyo. Inumber yami mina it is 079 911 32 42. Ngiphinde it is 079 911 32 42. Inye yesibili it is 065 674 86 48. Ngiphinde futhi 065 674 86 48. Hilezo inamba za Dr. Buwe Mhlanga. Manibona zinamba zingafani akusiyena Dr. Buwe Mhlanga. Ngikhuluma ku TV yami mina Dr. Buwe Mhlanga. Ngitshela nonke abalaleli South Africa. Ngomaqola agcwele mhlaba wonke jikelele. Ngomaqola agcwele jikelele mhlaba. Umuntu uyathembisa umuntu wenza ukuthi angakwenzi. Umuntu uyamqinisa umuntu kade akamqinisi ngendlela. Akufanele kufundela kumuntu. Funeka ufunde uphase uyenze kwenzeke. Funeka ufunde uphase uyenze kwenzeke. Ungayenza into ingayenzeki. Uqola umuntu uyahluphekela naye. Uqola umuntu uyahluphekela naye. Unaqiniso lokuthi la ngiyakhona ngizothola. Afike umqolile imali engaka umuntu angaphumeleli. Unqono uyedwa khali kungakhali wonke umhlaba jikelele. Ngoba bese ngibekile ekuqaleni ukuthi kuhlukene ngomadlozi. Indlozi lomunye liyashesha, indlozi lomunye alishesha. Bengibekile kanjalo. Kunabanye bana sinyama sikhulu. Bahamba uyolungisa kade ubulale abantu ba6 7 10. Umuntu akusenkukhu kade ngikhuluma umuntu akusenkukhu umuntu sikhuthunyi sakhe siyakhuluma. Mase ufika enyangeni kufanele ikugeze. Kuza kuphume isithunzi lesiya. Esithunzi lesiya siyayiqindezela ngoba yena uyajabula kuleso sikhathi kumbulala. Mase kubuya ngeke asaphinda jabule. Mase ubulala umuntu uyafana ukuthi unqolise emsamo wakho. Mase ubulala umuntu kuyafana ukuthi uyibulele kwa wena. Umuntu isithunzi sakhe siyakhuluma. Uyasibona theni ngathi sithena bo Dr. Buwe Mhlanga ngoba sikhwime kangaka sicine kangaka. Ngoba sikhendle kangaka. Ngoba sifikele kangaka phakathi komzimba. Mase uyacabanga lento oyicabangayo. Awuna kuyandawo. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Lo angamqoli umuntu, lo usebenza ngokweqiniso. Lesibe ngicela sona mngifonela ukuthi kuna special ngo11. Nasike sa December lesingisiyenzayo. Singo 16 no 17 December. Le special ngimemezela sona South Africa jikelele namazwe angaphandle. Umuntu u6500. Usifazana u5500. Wokugeza kukhuphula kuthi ageza khuphula yavula inhlanhla zakhe 3500. Uphatha gologo uphathe iwayini. Kuzoba nomaqanda awu30 inalithi su30
6 wabakandlela mhlophe kilimora yakho 500 gram umechisi ileza yakho. Ilezo zinto zosetshenziswa kwa Dr. Buwe ngomuhla ka6 no 17 December. Ilezo zinto zizokwazi ukugeza ukhipha ichitho phakathi komzimba wakho. Sewuyakuphakamisa Dr. Buwe Mhlanga. Ngitshela nonke South Africa nilalele. Especially saka 11 lesisumushoyo December akusiso sami special leso. Ilawo maqola lawo ngiwakhulumayo ayenza lento ibhedayo. Abhedela Dr. Buwe Mhlanga bazama ukuthi bangiyehlise. Ngeke bangiyehlise ngoba umuntu wami ngiyawazi. Umuntu wami mangenzela umuntu ngiyamwenzela, mangungigeza ngiyamgeza. Mangimkhuphula ngiyamkhuphula. Mangiyamqinisa ngiyamqinisa, mangivikela sibhamu ngiyamvikela sibhamu. Uzothola khombo yakho yonke iphelele. Uhambe uqinisa muzi, abantu bayahlupheka mizi yabo ayiqinile. Ingena abathakati, ingena ikhova, ingena amakati, ingena zinyoka, ingena izinto ziningi. Malala umuntu ungathi angalalanga musini wakhe. Ingabano ayipheli kuba makhelwane. Mawubethelile musini wakho ngomuthi wami Dr. Buwe Mhlanga. Ingabano iphelile kamakhelwane. Umuzi wakho uhlonipheke, nawe uhlonipheke. Ushonishwa noma ubani. La uhamba khona. Uzothola nentambo yakho isuka entabeni. Ngoba ngikhuluma nje abaningi bayakwazi lokho. Uzothola nentambo yakho isuka entabeni. Abantu baningi bayakwazi lokho. Laba fike ka Dr. Buwe Mhlanga bayakwazi lokho. Laba fike ka Dr. Buwe Mhlanga bayakwazi lokho. Futhi bayajabula bafikelekile. Futhi bayajabula bafikelekile. Basifikelile isithunzi sakhe. Ufikelile isithunzi sakhe. Usifikele kamnandi nje. Ayiko bengibeka ngitshela izinyanga sebenzani ngokweqiniso. Mungawenze amanga. Awu Nkosi yami. Especially simuhla ka16 no 17 December. Hozani ngoningi beni. Nokwazi kuzivikela, nokwazi kuphakama, nokwazi kwenza le yonke into niyifunayo. Kwa Dr. Buwe Mhlanga. Ngiyabonga kakhulu. Angena kukhuluma kuyakude kakhulu. Benginitshela lokho. South Africa jikelele. Especially somaphondo la ngiwaphethe siphelile. Ngabe bengishilo ukuthi wena mawungafikanga mina nginankinga. Inkinga kuwena. Mawungafikanga awanginainkinga. Inkinga kuwena. Yiko abantu abaningi bebangifonela ukuthi abawatholanga ukuqala awusiphinde. Ngasiphinda ke. Batholile balaba bebangafikanga batholile. Seke ngisivalileke lesiphetshela sophondo angasoyenziwa nini. Kulo ufunayo yena ukuthi aphakame remote control siphelile. Uphondo remote control lisebenzisana nawe emzimba wakho contact nomuzi wakho. Phelileke. Maso ufika kumina ke kuyabiza ke manje. Ngitshela nonke South Africa. Ngitshela nonke abalaleli amazwi ngaphandle. Nani makhaya. Nilalele. Awuzani ka Dr. Buwe Mhlanga niyothola umuntu ukuzivikela.
Singakhuluma into engayenzeki, sikhuluma into kwenzeka, siyenza kwenzeke. Singakhulumi into engayenzeki, senza kwenzeka. Angumbizi umuntu, ngiyakutshela mafuna ukusizakala. Laba funa umsebenzi ukuphakama, laba funa umsebenzi banayikhundla beyikhundla, laba bafuna ukuhlala kahle, laba bafuna kube nemali. Konke lokho kutholakala ka Dr. Bu emhlanga. Ngiphinde ngisho ukuthi bukani kahle kulaba ngicolayo bafaka isithombe sami phambili, bukani kahle South Africa jikelele. Ngiyantshela bukani kahle kula maqola. Laba bafaka isithombe sami phambili baphinde bafaka inamba zabo ukuthi umhlanga uyabagesa abantu uyenzani, khuluma into ebhedayo nje. Nina semsothi uyena ke ngoba mbona isithombe sami. Lo muntu ufaka isithombe somunye umuntu, sokuthi yena kufuneka aziwa zenza mhlanga, angakwazi kulapha loyo. Ngoba bekuthi uyakwazi kulapha bengeke afake isithombe sami phambili. Umuntu kufuneka uthembe ngamandla akho. Umuntu zithembe amandla akho. Lawa ufundela amandla nepower unikeze umuntu. Mina abantu South Africa ngiyanthanda, kade ngikhuluma. Ngiyanthanda ngumsise lo nginako ngiyakunika baba, ngeke ngihlale ngakuniki. Kodwa umuntu angafuni konke lokho, ufuna ukugijima kulawo maqola. Masecoliwe lapha kungahambi kahle uyabuya uyakhala. Afike ka Dr. Buwe athi mina ngisuke kule nyanga nje, ngihambe inyanga ziningi. Dr. Buwe ungenaphi? Ungenaphi lapha? uDr. Buwe angangena indawo. Wena usihambele kule qola la kuqola. Sewukhalelani manje? Mina kufanele ukhale ukuthi Dr. Buwe ngifikile ngilungisiwe akuhamba ngakahle. Hayi ukuntshela kusuke kasibaye mina ngiyeka sibani bani ngiyeka sibani bani angendawo lapho. Wena uthande kuqolwa ngokuzwa emlomo yabo bayikhuluma yamanga imnande maso uzwa wena tiye iqiniso. Ulalele wabukela kuma video wezwa mlomo womuntu lo ukhuluma amanga umnande sewuyoqolwa wakhe. Kusho Dr. Buwe ngikhuluma ngokweqiniso, ngilapha ngokweqiniso, ngumgeza umuntu ngokweqiniso, ngiyamphakamisa ngokweqiniso. Umuntu ngumnika power ngokweqiniso. Ngithi manje power le ngikunika yona iqiniso lelo. Hamba ukhuphuke nawo ube indoda. Khuluma nani nonke jikelele emhlaba. Nasi inamba za Dr. Buwe emhlanga 076 079 911 32 42. Ngiphinde futhi zithi 079 911 32 42. Ngiyosibili ithi 065 674 8648. Ngiphinde futhi 065 674 8648. Ilezo inamba mfuna kusibukela kusithombe sami. Mungabuki ezinye inamba esithombe sami zingasizo sami. Angumfakisi imali mina ukuthi faka imali umuntu ku account ndingamsebenzanga, ndingambonanga ngemehlo ami, angafikanga sigodlweni sami. Mina ngifuna umuntu afike esigodlweni sami. Sukwazi ukulaphana kahle. Sukwazi ukwenzelana izinto kahle. Ngukwazi ukuthi manje ngoba ufikile hamba uyozivikela entabeni. Uhambe uyozivikela ngempela. Angikhulumi imanga. Ndikhuluma iqiniso la kaNkulunkulu uDr. Buwe. Nasi specially ngisiyenzayo manje ngoDecember 6 no 7 16
no 17 December. Hosani niyothola kuphumelela ka Dr. Buwe Mhlanga. Hosani niyothola impilo ka Dr. Buwe Mhlanga. Amadoda 6,500. Vosfazana 5,500. Bafuna ukugeza nje ngibakhuphule 3,500. Hiloko ngisho Dr. Buwe Mhlanga ngikhuluma nani South Africa jikelele, ngikhuluma nani nonke ama South